wesikota. Sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo. Ngawazungeza bheka. Ayimaningi kakhulu ebusweni besikota. Futhi bheka ayomile kakhulu. Wayesethi kimi indodana yomuntu, lawa amathamba ngaphila na. Ngathi Nkosi Jehova wena uyazi. Kusho uprofeti. Ongal understand igugeni kuyo. uNkulunkulu uyamthatha. Umyisa endaweni yokungabi nethemba. Umyisa endaweni la sekuthiwa kuphele khona konke. Yes, lamathambo, they were soldiers, but inkinga yawo ayisemhlophe kakhulu. Inkinga yawo kwase kokudala ahlala esigodini sokufa. Azamkela. I don't know whether ayinayo ingqondo yini ngoba phela uthe uHezekiya mangabe senikezwe amandla uNkulunkulu okuprofetha phezukwawo. Thiwa hlanganaliswa izwi. Ngoba nalesi simo okusona siyalazi izwi kaNkulunkulu. Uma ngabe sikhuza siyabaleka. Siyalalela. Noma ngabe semnyaka. Noma ngabe ukhondole kuthiwa it's been generations and generations. Whomever is trying to fight this thing will end up akuphelile ngaye. But ilalela profeta phezu kwalesi sigodi yeHezekiya. Understand that authority within you. Lento iqalile kaNkulunkulu. Inkosi ngoba ugcobo nalo luqoqela yonke into liyadoba. And I hear the Lord says, ngalokho ngikwenzile umjobo wabantu. Hence this place is packed. But be careful. Ezibeza ogcobweni kukhona abazoba nama-attachments are-wrong. Hayi ngoba ku-intentional ukuthi bawisa icebo likaNkulunkulu. Inkinga ugcobo ludonsa yonke into. Lwenza i-attachment. Angazi noma bakhona yini abantu bayo. Noma bake bezwa ngokudoba. Uyabona hle ngokudobi. Uma ngabe doba kuyenzeka ukuthi udobo ludonsa inhlanzi, especially mophethe net. Once you are carrying ukhongolo uphethe akusile udobo inetha. Now be careful because uphethe net. Inetha liqoqa ngasani semfuleni noma usobala. Because kubanjwe inetha. Now your anointing and your calling, it's a net. Now, umudoba kuyenzeka ukuthe udoti kungene ngisho fisha abangadliwa kabuthi. Abangakulimaza kwawena, abangagulisa kwawena. They will come in numbers, but not all of them are your helpers, are your destiny helpers. Some will come and go because bebedonswe ugcobo, but bangalthandazela ugcobo olubadonsile because sizoba nenkinga uma silandela ugcobo lalomntwana bese singamyele endaweni engcwele kaNkulunkulu siyonxosela. Angaze nizwe bazalwane ukuthi abafundisi bawa kanjani. Abawi ngoba bathanda isono. Bawa because into abayiphethe inamandla. But imaye ngekho oyibackup yabo bathandazelayo ukuthi God surround him with the hedges of fire. Give him a discerning spirit so that he can discern ukuthi lo mama lo noma ngathi uzoplanta ogqobeni kodwa kunama evil intentions emva kokuplanta kwakhe in her support. Sengicela bonke ababiziwe. Because ayikho wrong lento yokuthi nonke niyahosta. Ayikho wrong. It's the anointing of the latter days. Njengoba sibiziwe agcinanga phela ngathi ukubizwa. Basakhona abanye ababizwayo. And we even impart into esithunywa uNkulunkulu. Mangabe siprofetha sithi we giving you a double portion because we want this thing of God ukuthi multiplyeke kuthiwa all over the world. The fire is burning. It will never burn all over the world. Uma ngabe ababizwe eqala bezoba nomona kule mental.
Sikwazi thina ukuhlalisa ugxothiwe ubiziwe. Sithi ubani osethe ubizo lolu. This is just a movement. Into ekufanele sigcine nje la. Ubani othatha kufanele uphume inkalo sibe sazi fanele uphume inkalo. And you are doing something that we can never do because there is izitha endlini yengcebo zihlukene. But it needs a prayer and understanding. Izinto zikamoya ingcwele ukuthi uma ngabe sekwabizwa thina abazenza kwethu, they are going to be tripled in the portion yankulunkulu nogcobo nementli yabo. Manje sina sifuna ukuprofetha sodwa. Sifuna udumo. There's one thing that I'm proud of you, Gayo, my son. You said to me, Ma, ngibone ngathi ihambi lahleke into kaNkulunkulu. Sengibone ngathi ngiphusha icontent. It's not about a content. Kodwa makumayelana nomsebenzi kaNkulunkulu. Ngathi ya, this is it. Khula. But be careful as you are maturing. Baningi ukobhabu beziletheni. Sengathi babishopi, bapostoli, zinceku. Sengathi singambeka izandla umntwana. Mama makhalasi. Sifuna ukuthi ufike eStellenbosch because lento ayiphetha inawo amahloni ayinaluvalo. Kulezi insuku zokugcina abantu abazosurvive. Abantu abeqa ama boundaries abangenamkhawulo. Abantu abamthembayo uNkulunkulu wabo. We need Gishaba prophets who will stand up and rise and challenge uhulumeni wase South Africa. But you know what? Ramaphosa, we know that you are our president. But uNkulunkulu wethu ogcoba umongameli, uyena ogcoba amakhosi, aphinda asusa amakhosi. Now with the power based in us, sinamandla okususa. Lalela, loosen your filthy hands ebandleni likaNkulunkulu. Sasidinga bazoba bold kanjalo. Because laba bahambe phambili bathi baba prophet bajikile bayijikisa into kaNkulunkulu bajika bathi asiphenduke asihambe siyokhuphula ithuna bathi sifuna laba bazothi into kaNkulunkulu imili namandla iyodwa ayidingi kulekelelwa amanzi ayidingi ukulekelelwa ngamathawula ayidingi ukulekelelwa ngey'tika yona yodwa inamandla. Jesus sashumayela lokho babunyathikazi Bishop Msweni sasibanikeza leyo mentli yokungabi novalo to face it we head on. Ushe kuthi la emphakathini wangakini mangabe kunama altars akaShembe akwazi ukumisa i-open air boldly athi indlela leqiniso uJesu igama layo indlela yokuphileni kanjalo bonke abangazani naye bayabhujisweni because inkinga eyenza ukuthi noma sebela endlini kaNkulunkulu silokho asipreacha ngezono babunyathikazi inkinga iyodwa asibafundisanga ukuthi njengoba bekholwa bakholelwani sabafundisa ukuthi nje amukela uJesu uzothola umsebenzi amukela uJesu ufaka inhlanhla ekhaya asibatshelanga ukuthi lento sibamyalisa yona ngelinye ilanga iyobakhatha nemndeni yabo kodwa ibizabona ukuthi babe bathi ngiyamazi umhlengi wami akalala kaseli noma sekuwena wedwa ongasebenzi ekhaya basebenze bonke abakholwa amadlozi basebenze bonke abashaya amafoda kaShembe basebenze kini bathi uNkulunkulu wenu ukwenzeleni uthi ngimthanda noma engangenzelanga lutho nje. Oh Jesus, hallelujah, Jesus. Mvumeleni, khona ngizosheshe ngihlale phansi. Kukhona amasosha la alinyaziwe. Amanye alinyazwe emabandleni la isubmitha khona. Ajajwa. Amanye asuke ekhaya kune rejection uma akangithandi uthanda bonke laba abanye basekhaya mina nje noma ngathi ngiyasondela
asikhuhle kuyena noma ngaze nginikeze imali yegrosa ka-8,000 kodwa uzopraise udadewethu othatha imali ahamba ayonikeza i-boyfriend yakhe othatha imoto yakhe ayinikeze i-boyfriend yakhe i-boyfriend yakhe iyojola ngayo imoto ayibusiswe uNkulunkulu kodwa uma aqhubeka athi usibanibani mntanami because awamkelanga into right elunga awamkelanga into ethi uma ngabe ufika nayo uthi wena uzothola i-approval. Now sengihlala phansi uthi uJesu enza umzekeliso uwenza ngeintombi ezishumi ezayilinda umyeni uthe ezinye amafutha abo ayigcwele ibanini 5 kwakuyiwula amafutha angagcwala ibanini. That is waiting in prayer because akuzokusiza ukugijima ukabawele kakhulu uhlabelele kakhulu ushumayele kakhulu kodwa in prayer you don't have an inner closet, you don't have a fellowship with God. Noma ungafika la udumisa izwi liqhaqhazela kube ngathi iroof iyaqhephuka kodwa mangabe lento ozoyenza phambi kwethu icloset yakhe ingayazi ibathroom yakhe ingayazi siyizwe ngathi nenhlabashana inomsindo kodwa lento iqale kusithekeni you prophesy phezu kwamathambo omile uprofethi uwedwa because you will never be able to prophesy usuphambi kwabantu ungakazi uprofethi wedwa. You are the priest of your land. Amen. Oh Jesus. Hallelujah. My assignment these days, I was raised for that these days. Ukuzovusa amasosha. I understand even ukuthi uhluphekile. I understand ukuthi bakudelile. I understand ukuthi you even failed yourself. I understand ukuthi wezwile amandla kaJesu wena waphinde wabuyela esonweni. Lalelani bazalwane. Ngicela uthi kumina ningabe nisabakhuza ngomjolo manje. Ningabe nisabakhuza ngotshwala manje. Bafakene ediphini. Bafakene ediphini. Bathi bayangashangasha nibaphushele kulo ethekena idiphuthakaza sibaphushele emthakazweni ngimphusha sekhaya ngimphusha ngikwami ngithi usasalihle Jesu ukusasalihle Jesu ungavumi naye isitha siyamfuna isitha siyamthreatisha ungabe usavuma Jesu uyahlabelela kodwa udaba utshwala Jesu uhlwithe. Oh Jesus. Amen. Yabona abafundisi bami masifuna ukubamba laba be-end time revivals asidingi ukuthi silokhu sibakhothela amavesi emjolo imjolo izoyiqathakela ediphini athi uyapaqupaquza uthi hamba othandaza athi uyapaqupaquza uthi asingene kwi-fasting athi uyapaqupaquza uthi one day fasting every week athi uyapaqupaquza kufe lento yokuthanda amantombazane kufe lento yokuthanda abafana kufe lento yokulangazelela utshwala ingabulawa ukuthi utsheliwe ngayo ingabulawa ukuthi uphuzwe ngayo ngoba abanye bavikeleka kakhulu ebubini. I'm here to prophesy. Kula mathambo omile kakhulu. Anginendaba nalabo abavuthayo kuhle bantu abamvuthayo. Nginendaba nalabo abathi bahamba amajaqamba baphethe. But uyazini into enhle ngawo. Uthi noma ungasavuma uyihudulela khona. Uyihudulela khona. And you will win. Ingakho kuyothiwa ngelinye ilanga mawufika ekhaya kuthiwa well done faithful soldier. Jesus. You've done well. Leyo nto ishiwe abantwini abangahlulekanga. Ishiwe abantwini abahlulekile. Badlukulundela sebehlulekile. Athi
athe bhadla esonweni athi inkosi ngisize nami afakaze sesesonweni noma isithi asikambisa ku-boyfriend afakaze ku-boyfriend athi kodwa khona inkosi yamakhosi athi u-boyfriend uyachitha uvuka into yasekhaya ukuthi lo akusiyo nje intombazanyana kodwa ifakwa amandla nogobo ngoba lisuswa izwakala isifakazela u-boyfriend ithi noma ungamhluka vele umuntu wezwe wena kodwa ukhona ongithandayo lalela yazini asiyeke futhi ngibuyele ekhaya buyele ekhaya buyele ekhaya ngifuna banjalo ngifuna bashawe inkinga mina ngifuna laba bashawe inkinga ngifuna laba mina abathi ngiyahluleka kanti ngiyahluleka ungami njengoHezekiya uHezekiya kahle hle wazi ekhawakhe impendulo yakhe nje iyodwa it tells us ukuthi uHezekiya wayengawazi amandla avalele kuye wayengayazi authority anayo hence uNkulunkulu wayezekuye ngoba une-authority uGideon ngelinye ilanga kuthiwa wayegwala of the gwalest uGideon wabalekela impi wacasha ngaphansi kwe-oki waphula ukolweni ngoba usabuka empini wacasha ngaphansi kwe-oki kodwa makufika umuntu wasekhaya athi qhawe linamandla ngoba lento uyibone ngathi uyiyona njengoba uyibone ngathi uyisahluleki izulu malibheka libheka iqhawe linamandla lalela I prophesy rise up Jesus hallelujah Jesus Jesus. Amen. You just a wounded soldier. You only need to have courage. Gather the last courage and prophesy. Tshela leso simo ukuthi lalela wena simo noma ngabe usuhlala isikhathi esingakanani noma ngabe uza in a form of sickness noma ngabe uza in a form of ukuhluleka in a form of my rejection in a form of ukuhlaselwa kwami in a form of ukuvukelwa kwami in a form of ukuhlushwa kwami in a form of ukuhletshwa kwami kodwa lalela namhlanje uzohluma amathambo lalela namhlanje uzohluma imsipha lalela namhlanje uzogijima emkhatsha you will be able to move. I will move. I'm a soldier. So the Lord says, I'm a wounded soldier. I prophesy upon my life. I was wounded, but I never defeated. Jesus. Jesus. Allow me, Babshek. Let's give the mantles today. Let us release. Let us see the tell. If we get that is a bonke. If we got linear poopa. Ungasenzeki lutho. Kungasenzeki lutho. Kungasathandazeki. Uthi noma uye e-altar lomthandazo. Ungashokeli uthi uyacabanga. Konje ngizothina umthandazo ubaleke. Ufika uthi yimi lona Jesu. Yimi lona, yimi lona. Yimi lona, yimi lona. Siphophose inyembezi. Uyatshala wena unakile. Lithi izulu liyakhongozela inyembezi sabakhalayo. Ehela namama ngamhlazi kwala. Inyembezi uthi mangakwazi ukufunda inyembezi zikaHana, ngakwazi ukuzwa ikhalazo likaHana engasakwazi kusho lutho ebibitheka, just bibitheka like Hana, bibitheka uthi mina lo ngiyahluleka mangingedwa ngithwale Jesus.
usize kakhulu kube ngathi lokhu uyenza kayizwanga lalela uyakathi omunye umzalwane it's the last kick of a dying horse into mayisinqotshiwe Jesus. akela ngamandla Hallelujah. ukuthi noyitholile uyithemba kangakanani rise up oh wounded soldiers What's ngiyawadinga lawo mandla ngiyawadinga lawo mandla Jesu sahambeki ngiyahlabelela ngiyeza enkonzweni ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa kunala eve ngihamba nawo